Incwadi kaJakobe, isahluko sokuqala nevesi le-15 ifundeka kanje. Uma inkanuko isithathile, ibeletha isono. Nesono sesiphelelisiwe sizala ukufa. Wamukelekile kumnikelo. Isono asivamile ukuzimemezela ngokubhonga. Siqala ngokuhleba. Incwadi kaJakobe iveza isithombe esisangulukisayo. Isilingo akusiwo amandla athile angena nje, kodwa inqubekela phambili eqala phakathi kwethu. Isifiso lapho sesikhulelwe sizala isono. Nesono lapho sesikhulile sizala ukufa. Isilingo ngokwaso akusona isono. Ngisho noJesu walingwa. Ingozi iqala lapho sivumela leso sifiso ukuba sikhule, lapho silibala, sisijabulisa, bese senza ngokuvumelana naso. Lapho nje intando yethu izinikela kulokho kulangazelela kwangaphakathi isono siyazalwa. Futhi uma singanqandwa, isono siyavuthwa sibe into ebhubhisa kakhulu. Ukufa. Lokhu akukhona nje ukufa kwenyama, kodwa ukuhlukana. Ukuphuka phakathi kwethu noNkulunkulu, ukuphuka ebudlelwaneni bethu, ukulahlekelwa ukuthula komoya kanye nenjabulo. Nakuba amakholwa evikelekile kuKristu ingunaphakade, isono sisalimaza ukuhamba kwethu naye. Kufiphaza izinhliziyo zethu, kuthuntubeze ubufakazi bethu, futhi kusihole ekuhlanganyeleni okunikeza ukuphila. Kodwa uNkulunkulu, ngomusa wakhe, akasishiyi singenalutho. Nakuba engalokothi asungule isono, uvumela izilingo ukuba zisivivinye futhi zisicwenge, ukuze zidalule uthando lwethu, futhi zijulise ukuncika kwethu kuye. Futhi kuzo zonke izilingo, unikeza indlela yokuphunyuka. Ngakho yini okufanele siyenze? Yeka isono emikhondweni yaso. Melana nalo ngaphambi kokuba likhulelwe. Kanjani? Ngokuhamba ngomoya, sigxilise amehlo ethu kuJesu, futhi sivume ngokushesha lapho siwa. Ngokuba uma sizivuma izono zethu, uthembekile, ulungile ukuba asithethelele. uNkulunkulu akayena umthombo wesono sethu, kodwa ungumthombo wazo zonke izipho ezinhle neziphelele, futhi namandla okunqoba isono. Masikhuleke. Baba, ngiyabonga ngokwembula ingozi yezifiso ezingavinjiwe, futhi ngokunikeza umusa wokumelana nesilingo. Ngisize ukuba ngibone isono esimweni saso sakuqala futhi, ngomoya wakho, ngikhethe ukuphila nobungcwele. Londoloza inhliziyo yami, futhi ungigcine ngiseduze nawe. Ngegama likaJesu, amen.